gogo uthi abantu ibona abavotile Abangoba yini? hayi ngivotanga mina gogo nabantu bamabavotanga ngivotele mina ebese kuphela amakhalenda ngesikhathi Nibabulela abantu nina ngalento. Bekumele olakho kubufuna abantu. Jumbo. Yena lo. bofuna ukuthi wena nkosi asiyicule gogo asiyicule sifuna ukuzwa isong of the year ingoma bezilapha ya ethene osama uyayazi gogo uyayazi nje bukhala ngothando lwami uyayazi gogo uyayazi lethi wena nkosi oh yona isong of the year gogo Yona ingoma ewinile kahle kahle. Iwinile kithi wena gogo ngithi. Ngithi winile. Ngesingathi winile. Nala benzo ulunya Unya mpela.